wanqamuka ethupha nezandla ngiphakamisa usesongogela ngisho iphoyisa langinyanyisa iphoyisa zangena ngempela ndani ngala ubani athini abantu abadlule athini labantu uyazeke noma ngishifila iyafela ngaphakathi yenza ungazi ukuthi ayingifela. I'm a gangster, you know me. Don't fucking check me. Me, I'm a gangster, you know what? Nazi nezinto zami zivele zangijike sagqoka amapheni. Shupha Mpeko another one qalile eqilazi ebafethu ngibone igangster and I'm not sure ukuthi iyona ngempela yini. Bitseptini ubuke, don't forget to like and subscribe. Yeah. Come here, what's wrong with you? Ubulala mina oyifela wena ngani bafo. Wanqamuka ethupha nezandla ngiphakamisa usesongogela. Fuck tabakasek. Amantala naboshiwe. Fuck it. Uyeke no 6 mantala niboshiwe ningamakhahle nikhahlezekile. Kodwa abayeke u6 ndoda. Uyeke abakhokheli u6. Inombolo fuck inombolo. Fuck inombolo. Yimina ubantwini. Umuntu oshaya inombolo impahla. Shaye sogcwale mina angenqaza mina ngento. So inombolo ngisho iphoyisa langinyanyisa iphoyisa udani wami mhlaba wami wena ubani 17 msonokanyoko. It's a harsh world. U17 wena mangobani msonokanyoko mhlaba wami. Zangena ngempela ndani ngala ubani oluka mna dabubona ubumnyama efethu savula amasango. What of the day? What of the day? You know today come to police names what pen that powers they call the country fuck you. Don't fucking check me. You know me, I'm a gangster. You know me. Don't fucking check me. Me, I'm a gangster. You know what? They were I'm a gangster. Correct. Fuck. Maybe I know Bolam 6. Yes, I'm lying. Fuck you. Mina ngifuna ufana nawe bengazi ngisho ngisonda kwaShembe ngisonda kwaShembe uShembe angimthandazi uShembe uyena mina angithandazi yazi ngangani mina mfethu mina ngingumgoqe kaThixo ngumgoqe kaNkulunkulu ngingumgoqe abathandazi bangamanga Thixo wala fuck you asiyona bitch ozakunini ngizokuthandaza uzophila trust me I'm trust you bitch. I realized that this is an accident. Nazi nezinto zami zivele zangijekela ngabona zakho nazi nezinto zami zivele zangijekela sagqoka amapheni sagqoka amajestrini yayibona ngishisa inye zami zivakela imisila ngaphansi. Imam badad athini abantu abadlule athini labantu laba bacela i-feature mziki nyosane amasokesi bomama nothing cala ifisha futhi utshwala for what for uthi udakeke ukuthi ngithini ngihlake ngijabule mama ungadlali ngami ungaze ngijwayele amasimba mina ngijwayele soze wangijwayela amasimba ngoba avela ngibona amasimba. Fuck you bitch. Mama like hold on ishelela ngathi condom galagata like commandos my ops akuthatha aya rock but andiparish ngemfollow shithekile kuhamba nayo ithini isekeni shiya masekeni yazi isekeni noma ekufika dog uyazi isekeni noma ngishifila iyafela ngaphakathi yenza ungazi ukuthi ayingifela kodwa mina ngisuka ngihlephula ngani hlephula into engizwa ngaphakathi ukuthi ngoba vele sebenginyanyasile bangibhalela ngaphandle egemeni kuma show ma events siseyivala kodwa umzeki siyamazi uwork kodwa ngohleze ngiwork kodwa ngohleze ngiperform ngohleze nginqoma ngani ngesisinqoma ngani ngesi. Okay, so